ngamakhanda leza ingane. Wena-ke nkosikazi, wena-ke Fikeliphi, wena Fikeliphi, bheke ngibuze kuwena. Wena unina nangu-anti la, angithi ungishiya la egcekeni, yindoda la ekhaya. U-anti uyaklina la ekhaya. Uma eklina emakameleni, engaqula nombhede yedwa ufuna ukushalela Oh wena uyoqukula imbhede lapha nabafazi. Bonke labafazi bakushintshisa umbhede wami. U-anti akanawo amandla. Ngithi bonke labafazi bakushintshisa umbhede wami. Fanele mina ngabe ngiyamqukulisa umbhede laphana ukuze kwazi ukushanela. Yini baba mina ungathi angishintshe umbhede. Bese ngiyahamba. So baba menibamba umbhede umbambisa ikhona lo mbhede noma umbambisa nje umbhede wonke. Angithi sabona mfethu umbhede nawe uyakwazi nje egumbini lakho lokulala. Uma wakho ngeke ekwazi uma wakho ebamba umbhede uyakucela baba ngisacela uzongibambisa. Kephi ekhoneni noma nje ekhona umbhede uyamhlanyela ushanela umbhede wonke ispring cleaning. Wenziwa yikona ukuthi uzimpela uhlala bese ngiyaphuma-ke mina ingase sengibona sengiphuma ade seqedile ukwenza umbhede lapha. Ubona ukuthi ezami ingane la ekhanda isile. Wena ohlakaniphile. So nina meyabe nibamba umbhede nomama. Niwubamba isikhathi eside mase niyakhiya emnyango. Ingane suke ibona kanjani ukuthi kukhiwe emnyango. Yikho ngithi ayunokungangithembi. Ungangithembi kwakhe. Wemngaka awuvumanga wena kumina ukuthi vele uyalala nomzala. Awuvumanga. Ngoba mina kuyimanje ngathi wavuma ukuthi angithi wavuma kumina. Uyalala. Usuthini-ke manje ingane injani? Uthini? Uthini ubani yena? Wena ongifoselela lokho. Oh. Uqamelana mangumdala kanje. Wena ongifoselela lokho. Mangumdala kanje. Kafanele ngithini? Hayibona indoda. Kafanele ngithini? Wena akangibuze nkosikazi, ngibuze nkosikazi. Wena ngampela bese sikhuluma ke phambi kwabafowethu laba obalethela uzongihlazisa ngezwe abafowethu nje bazongibona nje awubonanga ukuthi ngiyakuhlazisa mina ngabe usalala nabo lapha ekameni wena ke manje eke ngibuze wena wangaletha kanjani wangahambi uthi ke ngathi ngicela okungcono akekho usisi wakho ongasebenzi sizohlala naye la ngoba ngeke ngilale naye ubatshela ukuthi abakini uthi ubungilethele laba bantu ubatshela ukuthi abakini ukukhombisa ukuthi vele njengoba kade usungincintsha kodwa ngibe ngayikhiphela inkomo lethi ikhipha itapu le uzofika udle lapha ikhipha itapu yakho khona yini kodwa manje ubuye ukhathele wakho mina ungibuka nje uphinde futhi uzongilethela abanye abantu besifazane uthi angithini ungasangenzeni ngitholephi mina wena uhlala uthi awubudla utshwala wena ubudla wena Okay ma yabo njengoba sila ngicela singane ngicela sehliseni umoya ke uyena ngithi ungigibele ekhaya okay baba angithi embhedeni kade wagcina umgibelo ngicela sehliseni umoya ngiyacela baba uzogibela bani manako futhi yazi khona ongayazi bengafanele ukuthi ngikhulume ngisho la phambi kwala camera lawo talking about umjolo show khumbula ukuthi we have partnered with EasyBets lokho ke ukutshela ukuthi you can sign up, you can get 50 rand sign up bonus ngokusebenzisa icode ewumjolo icode yakho it's UMJOLO that is umjolo ngaloko uyakwazi uthola 15% weekly cashback uthole 50 rand sign up bonus uphinde futhi uthole 150 first deposit match ngokusebenzisa nje icode lengikutshela yona umjolo UMJOLO that is UMJOLO ngakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare ichannel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show nayi membership join phela khona uzokwazi ukuthi uthole inhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakwazi ukuthi bazithole ngaphinda futhi upress nangu thanks la eceleni ukwazi ukulekelela ichannel yethu ukuthi ikhule iqhubeke njalo iye phambili njengamanje ake sihambe siyobheka ukuthi ngempela indaba zabo zihamba kanjani nanokuthi ikuphi lapho kumele silungise khona but before sihambe asikhuleke uNkulunkulu kaMatifana sihawukele mengabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe kube mhlophe nje yonke into sihambe siyobabona.